Asisukume. Ukunxusela ibandla elingcwele. Asikhuleke bathandekayo, sikhulekele ibandla elingcwele likaNkulunkulu, ukuba uNkulunkulu iNkosi yethu aliphe uxolo nobunye, alilondoloze emhlabeni wonke. Nathi-ke asiphe inhlalakahle nokuthula empilweni yethu, sikwazi ukumdumisa uNkulunkulu uYise uSomandla. Masiguqeni. Masisukumeni. Nkulunkulu Somandla Simakade, wena owambulela izizwe zonke udumo lwakho ngoKristu. Londoloza imisebenzi yesihawu sakho, khona ibandla lakho elisabelele emhlabeni wonke liza kubambelela liqine okholweni, livume liphakamise igama lakho. Sicela ngoKristu iNkosi yethu. Amen. Ukunxusela uPapa. Asikhuleke sikhulekele uPapa wethu obabazekayo uFrancis ukuba uNkulunkulu iNkosi yethu owamkhetha wambeka esikhundleni sobubhishobhi amlondolozele ibandla lakhe elingcwele amphilise amvikele ukuze aphathe isizwe esiyingcwele sikaNkulunkulu. Masikuqeni. Masisukumeni. Nkulunkulu Somandla Simakade, konke kumiswe ngokuhlela kwakho. Ake ulalele ngomusa izicelo zethu, ulondoloze ngothando lwakho umongameli wethu osikhethele yena. Sengathi isizwe samaKristo esibuswa nguwe ngesandla salomholi singathuthuka okholweni nasothandweni. Sicela ngoKristo iNkosi yethu. Amen. Ukunxusela izigaba zonke zamakholwa. Asikhuleke. Sikhulekele uBishop wethu uGreg Rose, namabhishobhi bonke, nabapriste, namadikoni, naso sonke isizwe esiyingcwele sikaNkulunkulu. Masikuqeni. Nkulunkulu Somandla Simakade, wonke umphakathi webandla ucwetshiswa uholwe ngumoya wakho. Ake usilalele ngomusa. Sikhulekela kuwe zonke izigaba zabaphetheyo nabaphethweyo ebandleni. Ake ubaphe bonke igrasiya lakho, ubenze bakukhonze ngokwethembeka. Sicela ngoKristu iNkosi yethu. Amen. Ukunxusela abafundela umbhabhadiso. Asikhuleke sikhulekele abafundela umbhabhadiso ukuze uNkulunkulu iNkosi yethu avule izindlebe nezinhliziyo zabo abavulele futhi nesango lesihawu sakhe. Yikhona beyohlanzwa zonke izono ngamanzi okuzalwa kusha bathole ukuphila okusha eNkosini yethu uJesu Kristu. Masikuqeni. Masisukumeni. Nkulunkulu Somandla Simakade, ngezikhathi zonke upha ibandla abantwana abasha. Ake wandise ukukholwa nokuqonda kulabo phakathi kwethu abafundela umbhabhadiso, yikhona bezakuzalwa busha ngomthombo wombhabhadiso bese behlanganiswe nalabo osewabenza umndeni wakho. Sicela ngoKristo iNkosi yethu. Amen. Ukunxusela ubunye bamaKristu. Asikhuleke. Sikhulekela bonke abazalwane bethu abakholwa kuKristu. Ukuba uNkulunkulu iNkosi yethu aqoqele ngesihe bonke abafuna iqiniso ngobuqotho, abaqoqele ebandleni elilodwa, abalondoloze. Masiguqeni. Masisukumeni. Nkulunkulu Somandla Simakade, wena oqoqela ndawonye abahlakazekile ubuye ulondoloze labo osubaqoqile. Ake ubheke ngomusa umhlambi wendodana yakho uJesu Kristu. Sonke thina esacwetshiswa ngombhabhadiso owodwa, ake usixhumanise sibe munye futhi ngokholo olupheleleyo, usibumbanise ngegoda lothando. Sicela ngoKristu iNkosi yethu. Ukunxusela amaJuda. Asikhuleke sikhulekela amaJuda ewona engabantu bokuqala uNkulunkulu akhuluma nabo. Siwacelele ukuba aqhubekele phambili ekuthandeni igama lakhe nasekubambeleleni esivumelwaneni sakhe nawo. Masiguqeni. Masisukumeni. Nkulunkulu Somandla Simakade, endulo kudala wenza isithembiso ku-Abraham nenzalo yakhe. Lalela ibandla lakho elinxusa ukuba abantu owabenza isizwe sakho sokuqala bathole usindiso oluphelele. Sicela ngoKristu iNkosi yethu. Ukunxusela abangakholwa kuKristu. Asikhuleke. Sikhulekela labo abangakholwa kuKristu, ukuba umoya owucwebileyo ubakhanyisele, babone indlela eya osindisweni, bese besuka beyithatha. Masiguqeni. Masisukumeni. Nkulunkulu Somandla Simakade, ake wenze labo abangamvumi uKristu ukuba bahambe phambi kwakhe ngenhliziyo eqotho, bafumane iqiniso. Nathi futhi esibacelelayo, ake usisize ukuba sithuthuke othandweni lobuzalwane, sishisekele ukuqonda kangcono imfihlakalo yokuphila kwakho, sibe ngabafakazi abafakazela ngokugcwele uthando lwakho emhlabeni. Sicela ngoKristu iNkosi yethu. Amen. Ukunxusela labo abangakholwa kuNkulunkulu. Asikhuleke sikhulekele labo abangakholwa kuNkulunkulu ukuba ngokwenza okuhle beqhutshwa ngunembeza olungileyo bafinyelele kuyena. Masiguqeni. Masisukumeni. Nkulunkulu Somandla Simakade, wena owadala abantu bonke wabenza ukuba bahlale beshabasheka bekufuna, nokuba bathi bangakufumana bese bethola ukuphumula. Ake wenze ukuba naphezu kwazo zonke izithiyo nezithikamezo abanganqwamana nazo, baqonde izenzo zothando nesihawu sakho, babone nesibonelo senkambo enhle yabakholwa kuwe, bese bajabula bakholwe ukuthi wena wedwa uNkulunkulu onguye noBaba wethu sonke. Sicela ngoKristu iNkosi yethu. Amen. Ukunxusela abaphethe izikhundla ezweni. Asikhuleke. Sikhulekela abaphethe izikhundla ezweni, ukuba uNkulunkulu iNkosi yethu aqondise izingqondo nezinhliziyo zabo. ngendlela evumelana nentando yakhe. Sisebenzele ukuthula nenkululeko kawonke uwonke. Masiguqeni. Masivumeni. Nkulunkulu Somandla Simakade, wena owazi okusezinhliziyweni zabantu, ophethe futhi namalungelo ezizwe, ake ubaphe umoya wakho labo abasiphethe, ukuze kuzo zonke izindawo emhlabeni abantu bakho bahlale ngokunethezeka, kube khona ukuthula nokuvikeleka nokukholwa ngokukhululeka. Sicela ngoKristo iNkosi yethu. Ukunxusela abahluphekayo. Asikhuleke bathandekayo kuNkulunkulu uYise uSomandla ukuba asuse ukuphambeka konke emhlabeni, aqede izifo, axoshe indlala, avule amatilongo, akhumule amaketanga, avikele abasezindleleni, abuyisele emakhaya abaphumukile nabadingisiwe, ngesihe aphe abalungileyo impilo nabayalelayo abaphe usindiso. Masikhulekeni. Masisukumeni. Nkulunkulu Somandla Simakade, mduduzi wabakhathazekile, siphephelo sabahluphekile, makufike kuwe izicelo zalabo abazikhalela kuwe, bephethwe yizinsizi ezinhlobonhlobo, bajabule sebethole usizo lwesihawu sakho ezinsweleni zabo. Sicela ngoKristu iNkosi yethu.